Undunankulu waseGauteng emsana ngqongqosho amaphoyisa kanye nokhomishana wawo kazwelonke bahambele le ndawo wathi angeke bahambe eAlexandra bengatholakele ababulali. We will not leave Alexandra until the suspects are arrested. We need additional resources. We have been talking with the Minister of Police. He is here with the National Commissioner. Today, they have made a commitment today. They will give us additional resources. Ungqongqosho amaphoyisa uthi izigameko ezifuzeleze azenziwa ukungajutshwa kwamaphoyisa ngendlela efanele futhi uyayichitha imbiko ebisabalele yokuthi khona bokufika abafuna ukuzibuyiselela kwabakuleli ngezigameko zokushawa njengoba kunomyalezo wevoice note obusabalele nezinkundla ezokuxhumana obuthi abokufika bazohlonyiswa belekelelwa ngabanye bakulelizwe ukuziphindiselela kepha osigaxa amabhande mamaphoyisa bayachitha lokhu. People that were picked up for this killing are not foreigners. Are South Africans that were picked up. This is not organized crime. This is not something that moved from Western Cape to here. Each scene have got more or less we find a different sort of motive. Izakhamuza seAlexandra azeneme ngokudembesela kwamaphoyisa kwamanye amacala eziwabikayo kanti amanye avela phelele emoyeni nje zikhala nangokuthi amaphoyisa afike emva kwesikhathi eside endaweni yesigameko sokubulawa kwabantu kulandela ukubikelwa ngaso. We've got cases that are lodged and then the cases just get disappeared. We get people that are arrested for those serious cases and tomorrow they are out. Ungqongqosho amaphoyisa uthembisa ukuba nomhlangano nabaholi bendawo ngesonto ngehora leshumi ekseni. Ngingu Ayanda Ntuli wezindaba zeSABC eGoli. Intatheli yendaba zeSABC umbalenhle Mthethwa ulandela lolu daba ngaphambi kokuba siza lapha emoyeni ungitshela ukuthi abantu ababulewe bangaphezulu kwesithupha empileni. Sinaye lapha ke e-studio endabeni mbali sikwamukele endabeni. Sitshele nisithole kanjani lesibalo esisho? Isibalo sisithole uma silandela yena undunankulu waseGauteng uhambile evakashela abanye ezibhedlela wasefika ethola ukuthi isibalo sabantu siyakhuphuka siyishumi 13 people. Alright, sitshele ngabantu ke ababoshiwe batholakala kanjani? Abantu baboshiwe sizwe ekseni ukuthi sizwe ngongqongqoshe kahlehle ukuthi sekhona abantu abayisikhombisa ababoshiwe besizwa ngumphakathi ukuthi balandela umkhondo lapho bafike bathola khona ama cellphone acishe abo20 bacabanga ukuthi kuhlangene nezinye izigameko ezenzekile ngeviki eladlule njengoba nezinga labantu laba abalimele nalo selikhuphukile ku13 ngoba sekubalwa nalaba abangeviki eledlule. Kuyokwaba nokhilizisana phakathi komunye wamalungu omphakathi empeleni noma umholi obekhuza abantu akade behilizisana lapha bekwenze njani? Kube khona inkinga laphayana lapho osomatekisi befike bavimba indlela engena laphayana estation samaphoyisa bevimbela undunankulu waseGauteng ukuthi engene ngenxa yokuthi bekhala ngokuthi kukhona omunye wabo wadutshulwa kanye nomunye nomgibeli bafuna ukwazi ukuthi amaphoyisa azokwenzani ukuze labantu laba batholakale labantu laba bashushiswe baphinde futhi baboshwe. Mbalenhle sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Mbalenhle Mthethwa usibikela ke noma kube sibikela ngalo udaba laseAlexandra so ithola ke ngokuhamba kwesikhathi futhi ezakamuva ngalo udaba laseAlexandra.